Oh sonto. Ya ke ndoda amadoda. Aba kanjani mfowethu? Futhi ngiyibonga ngabe sifike Cha, nawe. ngakithi ndisha ngabeka esangweni mfowethu. Hayi, no sofa nje basami endaweni yami. Right. Ayisazani mfowethu. Akufanele phela futhi unganaki kuthiwa sihlala emakhaya ngithi Stay on COVID lapha. fikile lento kuthiwa sihlala emakhaya vele sobonana ngamashatsi futhi. Mfowethu hayi. Sikhona. Impilo zethu sivikele impilo zethu nezabasondelene nathi. Nathi sikhuluphele sinjene nje uyosithola. Hayi phela lento angishayiye ngesidumbu ukuthi senze kanjani. Kanti izani lento lena vele ikahle nje ayinandaba nokuthi unani. Noma ngabe unesikhundla esingakanani. Noma ngabe unebale engakanani leti yayishaya. Hayi, sisekhona njalo kwiLondi drama ngisho. Lethi nje sabajwe inathi COVID bafowethu. Siyabuya. Ya siyabuya no part 2 uLondi drama umngani wami siyabuya nayo asinyamalele sikhona babukeli kuphela nje sisabanjwe yiyo nansi into esivimbile kodwa ke kuthiwa sihlala emakhaya sanitize sondoza futhi Ngoba mfowethu ayi. ngikwazi ubuya apha. Ayi. Anesanitize. Ama ngiyazi yakhe indlela futhi. Vale nema faka futhi. Aze ngilungise ubabweni lo efaka nasendlebeni nasemlomeni. Hayi musumkhuluma kahle. Wakuvuzela. Kunjani? Right.